Yo, yazini emhlabeni hayi uyazibona shem. Ngiyabona ukuthi K yena hey ungijwayela kabi lo mfana lona uzongithola kahle. Hayibo. Long time no see. Nomusa. Usaphila wena? Hey. Hayibo. Hayibo Ntombi. Ngisaphila Rose. Kwenzakalani ngani? Hawu ngisaphila, habu ngayaphi? Ngisaphila, ngisasekhona la eroundini yangithola. Ngisasekhona. Hawu. Yo ngiyaphila like long time. Phela wena waduba lenkathi uPrudence akutshela ukuthi wena ungoqo ke wena. Wena umabamba ibhantshi. Uyakhumbula? Noma kuyiloyo ke. Yo hayi. Akathandi nje ukuzenza ngathi nje umani maker. Bengangibhora kabi futhi nalamanzi engamthela ngawo mancane kabi. Hawu, ungangitsheli nje ngabo Prudence. Yabo ngezinto eziningi ngithunyiwe phela mina la. Yabo, ngithunyiwe. UTK man ungicelile man imngani man Rose ukuthi ufuna ukukhuluma nawe, communicate with you. Yabo, I don't know what happened between wena naye. Kodwa ungitshelile nje ukuthi man ucela ngize kube man ngikhuluma nawe yabo. Manje mngani ngiyacela man. Ngicela ukuthi uvume man ukuthi ngiyakhuluma nawe because manje mngani ngiyacela man. Ngicela please yenzela mina ke. Mngani nawe wavuma nje ukuthunywa uTK. Uyamazi lo mfana ukuthi ungenzeni? Ukutshelile sonke istory njengoba nje songitshela ukuthi vele nje ngimnike nje isikhathi sokuthi ngikhulume naye. Sokhuluma ini noTK man? Sokhuluma ini? Hayi man uTK man uyangidina manje basazothumana nani manje ukuthi nizokhuluma nami. For ini? Hayi man uTK man. And then ayizobela man Rose makahlukane nami. Hawu angithi wena wakhona ukuthi hambe emva kwami. Hayi kungani nomPrudence. Akahlukane nami man TK man. Ungitshelani uTK noPrudence? Ha okay leyo eyangelinye ilanga. Ngani man sengenza iphutha lana. Awunginike i23 rand ke ye black. Ngifuna ukubhadala uTK because ngiyakubona wena uyala phela ukukhuluma naye uTK. Amara mngani. Ayishem Rose. Hayo. Ngingenaphi mina? Angithi uthanda utshwala? Angeni lapho mina. Uzombhadala ke imali ye black lo yithathile.